Onomvalo lalela njoba ngakusaqaza nje ngakuphuhluza ngelinye ilanga naku ngesikhathi kade lapha kwi-ad-hoc committee ngesikhathi usanganile laphana ngakusaqaza ivideo khona la sekunesikhathi ke ungayipheqa nje upheqepheqe la kuma videos wami uzoyithola ivideo la ngakusaqaza khona lapha kwi-ad-hoc committee Nomvalo. Ngifuna ukuthi ke manje na ke kule video Nomvalo mfana sikhulu kakhulu lesi sikhundla ositholile la kumkhonto wesizwe. Ngifuna ukuqale ngikubongele mfana ngithi ndoda amadoda emva kokusaqaza kwami cha waba nalo ushintsho wawakhuphula amasokisi washintsha mfana wakhombisa ukuthi uyizwile ivideo yethu singomakhanya sikubhamaza sikusaqaza sikutalapha sikutshela ukuthi uyasangana wawusanganileke vele ngalelo langa lelo. Funa uqale ngikubongele mfowethu ngithi cha siyakubongela Nomvalo noqala nje sikubongela lapha kwi-ad-hoc committee khulu umsebenzi owenzile lapha kwi-ad-hoc committee wena uShongwe uSikhosana khulu kakhulu umsebenzi enwenzile emadoda lapha kwi-ad-hoc committee kahle inina abantu ebenikade nukhiye numgogodla waleya committee nina beniqhamuka nemibuzo ebishubile nina beniqhamuka nama comment abenzima abedalo ukuthi yonke ad-hoc committee itrend ibe nefocus. Siyabonga kakhulu. Funa ukukutshela ke Nomvalo mfowethu ukuthi njengoba umkhaya wami by the way ngesikhathi ngikutalapho wokuqala ngangingakazi nokuthi umkhaya wami uqhamuka phansi emzimkhulu nami ngiqhamuka eSouth Coast kodwa ke mina ke ngiqhamuka eNorthern South Coast lapha ya koMbumbule kama ngehleza ila ngiqhamuka khona ke mina. Funa ukuqale ngikubongele mfowethu ngesikhundla sakho esikhulu kakhulu. It is long overdue fanele ngabe kade ngakubongela Nomvalo sonwenja ngiyakubongela mfowethu sihle kakhulu isihlalo sakho sikhulu kakhulu futhi ke amavaku wakhombisile kwi-ad-hoc committee ukuthi leso sihlalo ositholile sikufanele mfowethu uhlakaniphile very like revolutionary and then at the same time you are wise, at the same time you have a sympathy of the black people of this country. So fwethu une knowledge enkulu yomthetho, une knowledge enkulu ye revolution, une knowledge enkulu yezinto ezidingwa abantu abamnyama eSouth Africa. Siyakubongela ke mfowethu ukuthi usitholile isikhundla sikufaneleyo. Ngifuna ukuthi ke mfowethu ngikubonise nje one or two things. Mfowethu sibambisise loso sikhundla lalela umkhonto wesizwe njengamanje uthembe wena ukuthi abantu abahamba babackslide abagive up ngekhathi zoFloyd Shivambu ngesikhathi sika SG wokuqala uSG wesibili uSG wesithathu kuze kuzoba uSG wesikhombisa okwaba uFloyd Shivambu la khona bafambu la khona benza amasimba kwaze kwahamba imembers ze MK ngenxa yokuba oSG abayimsunu. Funa ukukutshela ke mfowethu ukuthi wena uyisethenjwa njengamanje sokuthi nguwena ozobuyisa lama backsliders, wena ozobuyisa abantu abalahlekile futhi wena ozosilethela abantu abasha abangakaze babe ngaphansi komkhonto wesizwe kodwa ithembo sinikeze lona lapha kwi-ad-hoc committee lonto yenza ukuthi sikwethembe nangalesi sikhundla mfowethu. Ngithi kufuna ukuthi mina qina ndoda amadoda qina ume isibindi and uzowenza lo msebenzi mfowethu uzokwenza kwenzeke wena ozovula iminyango wena futhi ozovalela amasela iminyango uvalela igebengu iminyango ezingene la emkhontweni wesizwe zangena zafohla zakhokhoba zazodiluta zashintsha kwaba nobubi kwanuka isihlama la emkhontweni wesizwe wena ozokhuculula yonke lo nsila leyo wena ozolungisa umkhonto wesizwe. Funa ukuthi ke mfowethu uzibambe iqineke lesi sihlalo kuso siyashisa
zibampela yiqine mfowethu uwenze umsebenzi. Siyakusupporta thina njengesizwe, siyakusupporta njengama-revolutionary nama-progressive forces underground. Siyakusupporta Nomvalo mfowethu, sithi ibambe impela insimbi noma ishisa uyibambe yokupholela ezandleni ndoda yamadoda. Unamandla wena, uyiqhawe wena, uyinkunzi Nomvalo mfowethu, uzokwazi ukusimela leso sihlalo futhi uzokwenza izinto ezinkulu ezimangalisayo. Baningi abantu ozobabuyisa, baningi abantu ozobangenisa, ziningi izinqumo esilindele ukuthi uyithathe lapho emkhontweni wesizwe kuleso sihlalo kuso. Uthathe izinqumo ezithatha umkhonto kuyilevel okuyo njengamanje, ukhuphuke uye phezulu. Njengoba kiwa nje okhethweni ngoNovember lo hulumeni bezindawo, sethembe wena Nomvalo ukuthi wena ozokwenza ukuthi umkhonto wesizwe unqobe uthole omasipala abaningi kunawo wonke ama-political parties. Wena futhi ozoba umholi ukuze umkhonto wesizwe unqobe uthathe ipresidency yawo ewufaneleyo ngo-2029. Nomvalo uyiqhawe ndoda yamadoda, bambe kade shit man.